singangeni kwi-spiritual Jezebel kusekhona izinto engisafuna ukuyicela engicela ukuyithinta nje lezi zempilo yazi abantu sesikhuluma kakhulu bathi angisakhulumi nina ngehealth ake ngidlule nje kuyona ngibonile nasegroupini yethu lapho asilungiseni family of asilungiseni noma asilungiseni family ka WhatsApp kukhona izinto ngithi mangiyifaka ngibona ayi engathi akakazwakali kahle yabona nje namhlanje sike kwakhulunywa ngeChlorophene athi mina sakhuluma nje noKhundri Joske Chlorophyll ngaze kasho athi iChlorophyle imfino yabona into mayisibhaliwe ke abelungisi idayisa kube sengathi enye into athi umuntu njengawe athi iyasukela lapha indaba uthi uba wena wasizwe Chlorophyll engasho njalo ngathi mina ngayibona kubaba ngoba kwakuyi supplement kahle Chlorophyll itholakala etshalweni yikho nayo izibe green supplement ezihlaza mawukhuluma nje ngemifino ehlaza ilawo uthola khona iChlorophyle yes even ama fruit yazi indaba yeChlorophyle isiza kakhulu lapha ya egazini umuntu oneanemia iyalibuyisa athi umuntu anemic ushodelwa igazi usenjani usepe yazi lula le spinach kukhona na broccoli kiwi fruit yes lento futhi alkalize umzimba wenza ube alkaline njoba umzimba wethu ujwayele ukuthi ube neacid ngalezi zinto esidlayo ngoba sijwayele ukudla yonke into le bese siba acidic imizimba yethu ingabisaba nene iPH level yehle ibe ihlamutho othi gijima lapha ko 3 4 kube kanjani khona omunye untombazane nje wayinenkinga khona la eNanda kamshaza afu truth engaphilile so ngilomncengisa ngomlingo ke waze wangcono ngase ngimadvisor ukuthi ngoba wayizohamba futhi aye esibhedlela ayothatha amagazi alright idla kakhulu kama fruits and veg idla ama green fruit ama greens kakhulu ngenhlanhla yabona khona abantu uthi mawubatshela into balalela ehlupha futhi ahamba yonke imfini athi hey yazi ukuthi athi ngiyobheka imbuya ngihlanganise noqadolo ngenza ukuthi nokuthi ayihlanganisa lezi zinto azidle akuthenga okunye akasebenzike beyomuntu nje othola nje lawo masenti mayena akahlanganise kodwa enze sure ukuthi usedla ama-veg nama-fruit kakhulu number 2 amanzi kampompi uma engawathola angathengwayo ngazwe esethi kunesiphethu asitholile khona ngala akha khona manje aphuze khona ekesiphethwini khona ngalenzalo kodwa ase ngiyamxwayisa ke ngeziphethu lezi ezidwala ukuba la emalokishini naseyindawo nje esihlala kuzona no ufuna usibheke ukuthi siphumaphi ukuthi khona exact ubona okunye nje ubona kuyisiphethu isona semvelo but bheka imizi esondelene naso kungcono masiphezulu imizi ingenzansi ngoba masingenzansi imizi ikhona la ngasenhle into eyenzakalayo lama toilet ethu lawa umgodi sisasebenzisa wona kwezinye indawo eziningi la eNanda uthola ukuthi amangcola ayehla azaphumele kulamanzi angaphansi bese isikhathi ezoqubuka la esiphethini isiphethu asekho right usuphuza amanzi angekho right namanje njalo ngizama ukusho ukuthi ngoba sidwayele ukuthi siluleka abantu ukuthi abaphuza amanzi amanzi eziphethu right amanzi emfula right amanzi emvula right amanzi etank noma le plastic esingaliphasa sikahle kodwa angcono but now azike ukuthi inhloboni eyamanzi ngoba nawo lawa njoba ngisho ngithi awesiphethu nawo umfula uvela usukela umfula nje isiphethu ufana nawo umfula njoba uhleli la eNanda kugcwele imizi ngala kwehla wonke balahla namaphephazi kwehlele lapha ya ungcolile lo mfula ngeke uzuthi wezwa sithi thina aphuza amanzi omfula wase uyagijima uyophuza amanzi omfula wangakile kanti umfula ungcolile no bheka ukuthi inhloboni yazi ngaze ngakhumbula uDr Mlilo umlilo sinala ethi khathi xoxa story sakho uyakhumbula ethi wakhona umfula ayiswa kona kwathiwa hayi awukwazi ukuthi kungenziwa lento kwakumele yenziwe lapho emfuleni ngenxa ukuthi kunomlungu wafela lapho okwakhomba ukuthi
khona ungcola kulawo mfula loyo as much as ungawubona uclean kodwa manje just spiritual ngasho kanjalo ngazi sekukhona lento le ngokusikwafela umuntu kwashonela umuntu kulowo mfula loyo so akwazi ukuthi ungakhuluma lowo manzi njengento engaletha ukuphila exactly so izinto kufanele zibheke nayo ke lento bengisachaza ke indaba yalo sisilo hayi ke azidle izinto azidla mayihambe esibhedlela eyocheck hey useyashutha amaphepha akhe uyangithumela ekseni ubuya esibhedlela hey dokotela nje iyodwa into athi imthusile uthe yaqala ukubona umuntu omnyama one pH level enje how uthi yena ahluleka ukuthi pH level athi pH ubhalele WhatsApp ngithi mina akuyona iPH iPH ngithi mina iPH level le uyaqala nga manje usaqala ukuthi hawo futhi iPH yami ibheda ngaleyo nto ngithi mina no uthuso ukuthi iPH yakhe iphezulu abantu abamnyama bahlala iphansi ngoba badla kakhulu izinto ezine acid now when we keep uyikhuphulile iPH this is why usungcono ngoba manje umzimba wakho ualkaline kunokuba ube acidic ufuna uhlezi uyibambe kanjalo ubeke alkaline ube above 7.5 lapho nje ube around la mawuku7 nje usuku ungcono ngaba abantu abamnyama ngempela iPH yabo ihlala iphansi angisaze ubani iPH yakhe ngiyakhumbula nje ngithumela yathi mina hayi no akufanele athi udokotela akayijwayele lento futhi ubesesho nje abantu abamnyama kwabelungu kwamandiya iPH nje akuyona into ejwayele ukuthi ibe phezulu ngoba sonke sizabantu abayispice namafutha siya default ekudleni abantu bahlala ba default nje hey siya default ekudleni bese siyagula manje le chlorophyll ke ngishoyo uyabona kuzihlobo manje ma investor kwi blender yabona umuntu abantu bayakwazi ukuphuza ibhodlela yakho every weekend akhipha 300 400 bawuthenga awuthenga ugoloko uyazi nje weekend kufanele abe nawo 300 400 kuze kuphela inyanga nje ukhipha labo 3 4 imali yakhe nje ayidla kwagoloko lo noma yotshwala unebudget awe nje ubudgetele i-blender ne-juicer okay qala ngokugodwa mhlawumbe iblender ngoba ilula iblender noma ngayona le nojeke khona nale yesandla stick overluthi nje ufaka enkomshini ilula iblender ngoba njoba kuzihlobo uzoyidinga kakhulu ufake ke le chlorophyll esizayo ngoba yazi iya cleaner futhi emzimbeni yabo nje mama blender lezinto uzoyibona usumhlophe ugezekile abantu baxawuthi hayibo wenzeni ufake lento umzimba ualkaline ngoba yenzani le chlorophyll ifika umzimba iuclean engaphakathi yenza isisu sihlambuluke singaguqani endlini encane uya nje kakhulu iyakhipha futhi yabona mama umuntu okade wagcina ukufaka izinto ezinjengomlingo nalezi ezinye ezicleanayo right hey khipha uyozuthi lento ngithe ngiyayiphuza lento ngagula ngeke ngiphinde ngiyiphuze cha kanti ila ibiclean ifica ungcole ngoba phela njoba sihlanganisa lamahlamvu uzofika wathatha mhlawumbe thatha ikiwi fruit spinach broccoli uhlanganise la iapple elihlaza ufake la ku blend uyiphuze ayizokugila ngoba izokuclean izokhipha lento esithi colon cleanse engihlale ngikhuluma ngayo uyibona ngisho le ngiyidayisa mawuyivula phakathi ihlaza njengemamo right ngoba lezi zinto zifakwe lezi zinto ezihlaza yabona ke omama no colon cleanse ane chlorophyll yona ke ichlorophyll lapho ukuthi nje ayibhaleke ukuthi ichlorophyll yona kodwa manje ikhona amanzi ke ngibonile ngoba indaba isuswe lapha egroupini amanzi lawa kuthiwa nechlorophyll uyabona amanzi wafaka ucucumber usuwafaka ichlorophyll lawa manzi ubona abantu behlale bephuza amanzi bafaka ucucumber phakathi ibaleke kabi leyo nto imake iblack chemical le engcondisa lamanzi ompompi imaningi ama chemical afakwe lapha ya siphambanisa amagama iChlorine usuqhiyona bese kuba khona iFluoride but ngathi le Fluoride letholana ama toothpaste futhi yes ethola nasemuthini le ekubulala amagundane itholakala endaweni but
but yabo lento ngiyayikhuluma ngoba ngabuza umuntu osebenza kamngeni water mina ngihamba ngiye kwisource mase ngifuna ulwazi ngibuzisise wathi yena no amanzi awethu ane chlorine ifluoride aseyifakile ilamazwe la amanye mhlamba phesheya yasebenzisa ifluoride la emngeni bafaka ichlorine wathi la sifaka ichlorine thina ukuze amanzi abe mhlophe asiyifaki lento but ukuze abe mhlophe engcolile yes engcolile ukuze abe mhlophe siwafaka ichlorine now kwase kuthi kungikhulula ke kancane lokho noma ngingenayo isho ngoba abaningi bathi ne fluoride kodwa mase ngithola umuntu osebenza khona esengitshela ukuthi no kukhona ukuthi lelo ngoba iyahlupha ke fluoride ilimaza nengqondo moyiphuza babeyifakela lokho ukuthi ikwenza ube domo or ube docile uyakhohlwa futhi ikwenza ukhohlwa ifluoride ingozi ayilungile ebuchosheni le nezinto engalungile ezenzayo so mase besho ingakho ke sike sithi ke amanzi phuza kanje ike yasuka futhi khona lapha ngiyayithanda le group mayisi active leka asilungisile lapha ku WhatsApp ngoba kade ngikhuluma ngawo amanzi ukuthi amanzi mawabilisa ifluoride iba inkinga ngoba angcono ungawabilisile ngoba mawabilisile aba upoison kakhulu sengicacisela ke abalapha egroupini ku asilungiseni ukuthi lento ebengisho kakhulukazi laba banemanzi ane fluoride thina njengoba la ngangibuzela itheku mina ngazi kwezinye indawo kwathiwa cha ayifakiwe but anginayo isho kodwa ngezwe ngomsebenzi ngoba ngimbuza ukuthi ngcona khona ungabilisa amanzi mayibilisa suke ebuyisela naye isikhathi ekuthiwa kune cholera ngoba isilwane kubulawa lesilwane lesi sibanga icholera bese kuthiwa wabilisa ukuze kufiswa kodwa lama chemical ngeke waqede ngokubilisa uyawapheka nje into oyenzayo so uzowaphuza amanzi akho khona lama chemicals ukuthi nje wena uwaphekile lalela iChlorine is the same chemical that is used to clean ama swimming pools yes iyona nje yenza ingakho phela wabona ayithi ukubona uma ingafakiwe iChlorine bahlaza swimming pool bese mokwa ithela iChlorine bese bamhlo noma uvula umpompi la ukubona makade ehamba isikhathi eside abuya semhlophe azabe namagwebu kuthiwa afake that is why inja moyithelela amanzi kampompi ingawaphuzi nekade hayi phuzi nje amanzi kampompi wathela ubothi izowaphuza yini yani inja yakho moyithelela amanzi kampompi ufuna iphuza amanzi wathele bese wabeka ilangeni uzoyibona izoloku ifika wahogela ihambe ibuye iwahogela angithi uzowabona akazoqala ngathi akhipha amagwebu right iyaphuma lento siyaphuma lestim kancane size sehle izowafica ke seflat nje obusuvula icold drink manje wayishiya ivuliwe igcina isiflat ingasekho ingesenayo le yanto leya ehlohlozayo igcina isiflat nje isiduma isindikindiki namanzi ke nje yawalindi lokho wahlola lokwahlaza wathi hayi ase right ke manje sengingawaphuza bese iyaqala iyawaphuza ngobani isuka ihilwa ile chlorine kahle amanzi ompompi nje awekho right awekho amanzi empompini ungathi awekho kwawona ngoba because amanzi lento abathi ihydrogen oxygen H2O mawuthatha ke amanzi a pure water it's H2O uwafaka tea bag akusewona amanzi sekuyiti uwafake isweet 8 akusewona amanzi usuphuza isweet 8 uwafaka ushukela sekumbhubhudla yabo whatever uyifakayo usuyishintshile suwashintshile amanzi awasewona amanzi now if wafaka iChlorine kasamanzi kanjani ngoba sekukhona enye into oyedile phezulu kwamanzi bekwamanzi wase wena ufika ufaka iChlorine ngaphezulu akusewona amanzi lawo wafike wafaka ifluoride ngaphezulu kwale chlorine akusewona amanzi namanye ama chemical kanamagama bayawabhala yabona nje sekuyisitaputapu nje sento la ngeke leyo nto uzuyibize ngamanzi akusewona amanzi ibukeka njengamanzi uyasho nje wena ukuthi ngiphuza amanzi ompompi awekho amanzi empompini awekho ngempela ngoba kuona amanzi la akona mayiphuma emhlophe
wabona apha amanzi emhlophe akusewona amanzi sekuphuma sekumhlophe akusewona amanzi sithi asikhulume ngale zinto abalaleli ade besho nje sekubane wethi asikhulumi ngezempilo sesiyadlula nje nakuzona zamani ke kuzihlobo manje thina bathi we are the sun people abantu belanga ngizoqala eqhakaza izithelo fayisidle ukudla kakhulu okushiswe yilanga ungena ovitamin D izithelo singayirobhi kanjalo nawo ke lezi zinto lezi engisho ukuthi njengazo lezi izitshalo ezikhulela ngaphandle njengabo spinach nobani siblende lezi zinto siphuze sikwazi ukuthi sibe right uyazi ukuthi uQueen Rejoice hey une weakness energy drink uhlala uconfess enkosi yami inkosi kusiza ushaya khona ngqo inkosi kusiza uphuza amanzi ke uyidungelele sengithenga uthulithe emsebenzini wamanzi isigubhu samanzi yazi ngiyangithanda lokhuza ngiyangithanda uDJ Sbu nale mofaya yakhe uyasho uyabusha ubungozi bayo athi mawuyiphu uyena umuntu okuqala engagoye ngimthande ngize ngikhuluma ngaye ukuthi lento yakhe mawuyiphuza ubophuza amanzi amanzi adingakala ungaveli lokuyila athi futhi do ungaphuzi more than 2 kusho yena ku product yakhe cabanga athi ungaphuzi more than 2 bese ufaka amanzi kodwa uwafaka amanzi emzimbeni ukuze ikwazi ukuthi ayiwashe lento le ingozi lento yakhumbula ngisho ukuthi ngaphuza 2 ngosuku kungenzakalani emva kwalokho ngathi ngihamba emgaqweni ngaqalaza ngabona ubanana bababaza kakhulu sabaza ngasiza kwawona wrong wababaza ibhadi nayi mhlolo sikawona ubanana wawusu wrong ke ngoba ngase ngieda ushukela ngangena epharmacy ngathenga ibhodlela lamanzi asazi ngithenga ibhodlela lamanzi nani ngizwe ukuthi hayibo nakho ngizowa injalo lento ngeke ngakade ngigibela itaxi last week ngihleli ke la emuva hayi bayakhuluma ke ivuka indaba ivuka yama energy drink asho umunye uthi hey lento cishe yambulala ibisimshayila ngazi izinto nani ayibale lezi zinto nomunye akhale ngayo bakhale labantu amantombazana awu2 nalobhuto yedwa ngala uyiphethe uyayiphuza besethi lo bhuti hayi mina ngisho ngathiwani nje ngeke ngiyiyeke ngishinga ngenza ngoba kakezwe yabona ngathi angithule nje angingayingeni nenkulumo yazi sometimes ukuthi ungena inkulumo bese uyayona kanti ngisafuna ukuzwa kahle ukucabanga kwabantu manje sengene nalolwazi lami bese bengayikhulumi naye uthi omunye nje hey angikwazi ukuwasha ngingayiphuzini inja uthi bayizothinta amanzi kufanele aqala ashaye manje mina angithi yangizwa ngithi mina ngifuna ukuyi-understand inkulumo manje mayithi umuntu angikwazi ukuthinta amanzi ngingayithintile kufanele ngiqale angazi yenzani noma usenamathambo noma usenani mayikathinta amanzi kodwa engayiphuzile akakwazi ukwenza iwashing kufanele aqale ashaye yona bese enza iwashing hayi mina hey ama-addict maningi kanje bayibona kodwa into wrong ke bayibona because into ebalulekile ukurealize ukuthi kahle this is wrong angithi ke njengoba lo ezejena ngisho ngamenzani ngeke ayiyeke lo uthi ulwa nokuphuma kulento uma wakhe umtshelile wathi izokubulala lento ungcono lolwa nokuphuma kunalo othi ngishinga ngenzani angithi utshela lo uthi uyaphuma uthi yena hayi mina ngishinga ngenzani manje ngithi ngiyacanga ukuthi ama-health benefit alento labantu bake balifunde lona ikani lento inekhefini inani asifundi asihluphi futhi ukuthi wasakale impuphu nje khohlwa siyafaka nje dlela ubumnandi sekhona impuphu entshaka bayifaka ezitolo ngisho akusiphi hayi instead enye brand igcwele zonke izitolo igcwele yona nathi kule game ke phela sizothini ngoba yona esigcwele usabathe ushona oshop usabathe ushona box usabathe kunale brand nje ihamba phambili bese ishuthe kwemakhombo lapha ishuthe kahle angizazi ngiyibona yazi into ebalekile nakho isikhatha ngisithola ngizolo kufanele ngishuthe information yakho siyibone ngoba igcwele zonke izitolo ibrand kombila ke lapha igcwele zonke izitolo
Ngine-short akhombila ke la. Manje le brand lesa sifuqa yona. Ama-chemical. Man, ngibuza abanye bafethu i-right kodwa. Ayi asazi nathi sothini. Seqala. Yona efa uthi uyabona futhi mangabe decide ukuthatha enye. Uyabona ukuthi esentini uzoshona ngamanje ikhombo le ifakwe kwikhombo uzothenga one lezi zinto uyibala imali ubone Bolsa usinda mawuhlala wedwa noma unihlala nibabili aba makunengane usinda umhlala wedwa manhlala nibabili hayi kusengcono niyakwazi ukukhetha makunezingane ngoba manje bayadla unkuzimalanga kufanele uthenge into nami mabe khona bevakashile lapha ekhaya vele koma babo bayidla lento angibathengele lento yabo bayidle bazawuzithi ingane mina ngincisha ukudla thengeke bayidle ilomncane lo owoniwe icrash lo angala iyangonela le yangani icrash lento yobheka yo drug no bheka mina ufuna ko 150 every Friday ka bheka kanti bona ingane ingane ingawuloko uthi ushukela yafika ufunde ecrash ubheka nayami yona ogogo ke hayi Ngisho ingane nani ladla ingane yazi awujwayela ushukela adinga yawazi kwawona futhi ujoyeziswa nje uyabona uthi nje hayi kukhuni ngasho mina ecabanga ke lama crash kabelungu ukuthi hayi ngcono kanti kuyafana nje bawufundisa ingane kumdlalo ekuthiwa ubheka kuyabhakwa every Friday lima zokubhaliwe kumele idliwe lezi zinto ebhayibhelini yebo lakho hayi Queen Rejoice yebo hayi awuqhubeke nohlelo lwakho Isikhathi ke sithi nje 18 minutes before 7 o'clock umsakazweni Ninanda 88.4 FM